Abafowethu ngingomunye wabantu abakhona nje la inkundla zokuxhumana. Mina ke ningaze ngazo nange izinto esikhulumayo kodwa nje abantu abaningi bangaze khona la inkundla zokuxhumana. Angifisi ukuthi ngelinye ilanga kugcine ukwazana kwethu nani kugcine sekufika ezingeni lokuthi kube khona osefile. Kunento engangiphethe kahle abanye nje baningi bebekhuluma khona isizwe ngapha ngakithi edlulile emhlabeni yaseMambatheni lezansi eMaye le phambi kwaDabhazi umkha wami uDubulo Mfowambatha edlule kabuhlungu ngeviki edlule bayilimaza lapha eGoli. Kuthe sebeyilimazile abantu bagcina bekuyinsiza ke be-active kakhulu ku social media kakhulukazi ku-TikTok. Bekuyinsiza beyikhulumela nje kakhulu. Kuthe sebeyilimazile kwavela indaba eziningi, kwavela izinto eziningi nje abantu abakuthatha njengezathu noma abantu abakuthatha njengezinto okuyizona eziholela ekutheni uDubulo agcine esebulawa. Ziningi kakhulu izinto abayivezile abantu ukuthi akusikho nje lokho okumbulalisile, kwangena namagama abantu abaningi. Ngiyafisa ukuthi baningi ke nabanye abasongelwe emva kwalapho kwathiwa nosibani banizolandela. Angazi nje ukuthi umndeni kaDubulo uyithathe kanjani leyo nto ngoba akukho kuhle ukuthi nishonelwe ekhaya bese kulokhu kukhulunywa ngumfowenu oshonile kukhulunywe kabi futhi ngaye. Akekho ongakakuthandi lokho umfowenu meshonile bese kuba nabantu eceleni abazothi ulayekile, wayenzani ulayekile. Ayikho right leyo nto izohambisa udlame liye phambili. Mina udlame ngiluthanda ngoba udlame ngiyazi ukuthi imiphumela yodlame nansi ijele noma ukufa mbili kuphela. Ukwazi ukuthi ubuthanda udlame uthanda into ezimbili, uthanda ukuyejela noma uthanda ukufa kuphela. Abukho ubunsizwa odlameni, khululeka abukho utshenwa yithini. Abukho ubunsizwa odlameni. Mawuthanda udlame nje ubokwazi izimbili into oyithandayo, uthanda ukufa early nakhona noma uthanda ukuyejele for a very long time. Ningayikhohlisa nje mhlawumbe omunye ayikhohlise ethi hayi ubunsizwa yikho kulwa na ayakusibo abafana bakithi. Akusibo zimbili into imivuzo nje ubunsizwa lesengiyebalile. La inkundla zokuxhumana angazi ukuthi thina sisebenzisa kanjani lento. I really don't know ngoba ngike ngathi ngiyangena la ku social ku TikTok ngelinye ilanga ebusuku, not ngelinye ilanga kuthangi nje. Mangithi ngiyangena ku TikTok ngifica omunye live ngeke ngisho le account kodwa ngifica omunye live. Angujwayele mina uTikTok uyangihlula nokungihlula. Kodwa ngifica omunye live ngifike ngingene ngobuka. Uma ngobuka imikhuba ebiyenziwa lapha bengitshela laba abantu baboshiwe mina. Benza lento eyayenziwa ziboshwa ngesejele ukuthi isiboshwa sibeka ifoni endlebeni sibuza ukuthi mama ugqokeni ngicela ungithintela nani. Kodwa ku TikTok kwenziwa live. Umuntu uyafona uya request ukuthi bem-accept kwi video call avele esho ukuthi mina senginjena, mina sengi-on, bese kuthiwa veza sibone ukuthi hey angiyazi le yanto. Angazi ukuthi uTikTok sisebenzisa kanjani masosebenzisa kanjalo noma kulungile yini lokho. Ngiyakubona ke lokho kwemkhuba kodwa lokho engikukhuza kakhulu ilokhu kokuthukana ku TikTok. Ayilokho ukuthukana abafowethu
kokuvele nithukane nihlambalazane kuze ngempela umuntu ayi bafowethu hayi mina ngikuthandi lokho angazi kodwa angikuboni kuwubunsizwa nje obuclean lokho angikuthandathandi angazi noma ukuthi ngahlala kakhulu ejeleni ngagcina yes abanye ngiyazi bazosho njalo hayi wena phela thina sikaze siboshwe but akukho right lokho kuthukana kuze kube ngempela niyafungelana ukuthi la isodibana kho angikuthandi mina lokho angikuthandi ngoba kusasa uyazi ukuthi khona lento yokuqondana kwezinto uthola ukuthi bengivele ngizoyifela nje kodwa ngenxa ukuthi usungithuke ku social media waze wathi uzongithola la isodibana khona uzongibamba bese ngivele ngiyibulawela ngabantu nje ebusuku uma sengitholakala ekseni sengifile umuntu oqala abantu bazovele bevezele ivideo yakho la wena wawuthe uzongibamba ngebhadi uthola ukuthi ubuyisho okuthangi lento uyiposta ku TikTok ukuthi ucebe khulu ngizombamba ngifuna la isodibana khona uzungibize la ngaphasi kweziketi kamama ngibona kanti ngempela uyangifuna mhlambe wena kanti ubuyidlalela wena ubuwenza nje lento bese ngivele ngifa ngempela ngoba ngeke uzazi izitha zami zonke uzothuthuthi kanti mina nginezithe eziseceleni zivele zingibulala izitha bese kuvusa ivideo yakho bese uyaboshwa mhlambe ngebhadi lakho nje uvela uthola life sentence ngento ongayenzanga kukhona lokhu ukuchobelana kahle ku TikTok kukhona lokhu ukuchobelana kahle hayi lokhu ukuthi kukhona insizwa nje yalapha ngakithi ekuthi umzukulu kaXhaphuthuve ikhona lapha ku TikTok ine following eningi leya insizwa i following yayo nje beyiningi nje iveze elinye side lobunsizwa kodwa lingali unamuntu mina ke ngiyayiphika ama video ayambalwa noma yona isuka ihlekisa kodwa ngiyayiphika ama video ayo ambalwa khona la khona ekhuluma ngokuthi ithi niyazi ukuthi ikhuluma kanjani le yansizwa ungayazi ungahamba uyiseshe lapha ku TikTok umzukulu kaXhaphuthuve ithi lensizwa ziningi into zayizingichaza kodwa ngifuna ukuthatha lezi ezimbili ithi lensizwa ngisafuna ukuyochecka kulomfo owaqasha umfazi wami nkosikazi wami njengoba esebenza nje ngisafuna ukuyochecka ukuthi bathembisanani ngoba akekho umuntu ongafaka umuntu emsebenzini nje bese kuphela kanjalo akekho umuntu ongafaka umuntu emsebenzini bese kuphela ngifuna ukuyochecka ukuthi bathembisanani anginendaba ukuthi umfazi yawu right umfazi uyasebenza kodwa ngifuna ukuyochecka ukuthi yile ababevumelane ngayo nomfazi ukuthi isho sakuhlekisa le yanto kodwa on a very serious note njoba sekwaziwa ukuthi emsebenzini isikhathi esiningi ngenwa kanjani mengahle le yanto nawe nje uzenzele ucwaningo lokuthi umuntu wakho nje obesebenza nje wangena kanjani ungalithola ukuthi miningi izinto ezingavela lapha ziningi izinto ezingavela ziningi into ezikhulunywa ile yansizwa ezingamahlaya kodwa ezingamahlaya kodwa nawo ku TikTok esiwufunayo thina bawukuthi umuntu okhulumayo nawo TikTok esiwuthandayo ukhona nje lapha eyakhuluma khona ngeCaba Brothers noMavavu mfoka sikhakhane Mavava kuyaziwa ukuthi ngenye insizwa ithi lensizwa yangakithi ithi khona ivideo engifuna ukuyenza la khona ivideo engifuna ukuyenza futhi angizokuyidelete le video isho ngenkani mayikhuluma ngathi ikhuluma ngenkani ithi Mavava sikhakhane Caba Brothers ngikhuluma nani ngqo iziyayichaza ukuthi mina ngusibani wakwasibani futhi ngilala endlini angikhima ngilele futhi ngilala ngidakiwe kodwa ngicela ukukhuluma nani njengamanje onenkinga nalento engizoyisho la ngifuna ebesithi Mavava sikhakhane Caba Brothers ngithi sanibonani manje nenkinga nalokho woza nawo ku TikTok esiufunayo thina uyabo lo TikTok ngisho uMavava engayibona leyo video leyo insizwa
Necaba Brothers nje ngayibona ivideo yaleyo insizwa imnandi nje ayisho lutho empeleni kodwa ngenxa ukuthi laba abantu ekukhulunywa ngabo kuyazi ukuthi izinsizwa akudlalwa nje sinoma kanjani ngabo kodwa yona iqhamuke yadlala nje kahle nabo ngeke benankinga nawuthi into esikuthanda engicabanga ukuthi not ukuthi esikuthandayo kodwa engicabanga ukuthi wona ongasiniki injabulo hayi lo ukuthi ngempela kuze kusungulana ngoba sizoyithola sisenkingeni mina ngiyithande ukudlame njoba ngeke ngasho phambilini bengithi angidlule nje kuloko ukuthi akusiphathi kahle thina abanye mhlambe bakhona futhi nabanye esisebenzisana lokugwenqa izinkundla zokuxhumana ngiyabonga kakhulu